Lesgeza indaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Licishe lamshonela umholi we-EFF kuhlolwe ikhaya lasebedele konke komhlaba lingenile eLethongathi Hewlett kanti kulele silo kufa eNdlunkulu kaZulu. Kangeke ke sabhadle ejele kwamanje umengameli we-EFF Julius Malema ngecala lokudubula ihlangalaleni njengoba ke inkantolo yesifunda eSlondon imgwebeke iminyaka emihlanu ebhadle ejele ngaleli icala. Le nkantolo inikeze abameli bakaMalema ilungelo lokuphonsela inselelo kwenye inkantolo isigwebo seminyaka emihlanu esinikwe lo mholi. Le nkantolo lokhu kusho ukuthi ke uzoqhubeka noma ngaphandle kwebhayili kuze kube kuphuma isinqumo sokwedluliswa kwecala. Inkantolo kaMantshi yase-East-London igixa bese uMalema iminyaka emihlanu ebhadle ejele njengoba ke lahlwe icala lokuqhumisa isibhamu. Ngaphezulu kwalokho ibe isimgwebo iminyaka emibili ebhadla ejele ngelokuphula imithetho elawula ukuphathwa kwezibhamu nokuyisigwebo azosidonsa ngesikhathi esisodwa. Ube sehlawulisa 20,000 noma ke achithe izinyanga eziyisithupha ejele. Uphinde waphucwa futhi igunya lokuphatha isibhamu. Lamacala amlahla nje kulandela ukuthi ke waqhumisa isibhamu embungazweni weqembu weminyaka ke emihlanu leli qembu lasungulwa. After careful consideration, and I can show you I have done so, free of any interference, this judgment or sentence is the sentence of this court and this court alone. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. In respect of count 2, you are sentenced to a period of 2 years imprisonment. In respect of count 3, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 4, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 5, you are sentenced to pay a fine of 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In terms of Section 280, subsection 2 of Act 51 of 1977, the court orders that the sentence imposed in respect of counts 2, 3, 4, and 5 run concurrent with the sentence imposed in respect of count 1. Abameli baMalema babese befaka isicelo semvumo yokudlulisa ukulahlwa kwakhe icala kanye ke nesigwebo sakhe. Le nkantolo ke ibe isimnika imvumo yokuthi ke asiphonsele inselelo isigwebo sakhe nokho ke kodwa ke ibe isisichitha lesi ke sokugwetshwa kwakhe ithi ke uMalema wephula umthetho. In this regard, Mr. Malema, the following ruling is made with regards to the application. With regards to the decision with regards to conviction, this court abides by its decision as stated on record. This court has not had a change of heart and clearly stands firm on its decision to convict. Therefore, leave to appeal in respect of conviction is not granted. However, with regards to sentence, in respect of sentence, there is always a possibility that another court may come to a different conclusion regarding sentence. Therefore, this court does not have any intention to stand in the way of such a possibility. Therefore, leave to appeal sentence in this matter is granted. Ngemuva ke kwalokho uMalema ube sedlula eyokhuluma nabalandeli bakhe ngemuva kwaleli cala lapho ke ebonge khona ngokumeseka kodwa futhi wabesexeka uMantshi ngaleli cala waveza ukuthi ke uveze ukuthi unobadlululo. If you don't come to court, you get arrested. If you come to court, they say you are disturbing court. Therefore, you must go to prison for disturbing court. So we don't know what to do anymore. But that was not the law. That was racism speaking. Magistrate Oliver is a racist of note. And she must know that in her sleep, that she's a racist and she's possibly a member of AfriForum.
Kukhuthazwe amabandla nezikhungo ezigcina abantu ukuba ke zilandele yonke imigudu edingekayo. Lokhu kuvele ngesikhathi uhlalo lwekhomishana ebhekelele izilimi nezenkolo i-Cultural, Religious and Linguistic Rights Commission uThoko Mkhwanazi Xaluva nongqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal behambele isikhungo esibizwa ikhaya labafundi kwamaphumulo. Laba ke bathi sebeshiye konke okumhlaba kubalwa ke imishanguzo, imfundo nokunye bekhetha uJesu. Usihlalo wekhomishana yezilimi kanye nezenkolo kuleli uthe sikhulu isidingo sokuphothomisa uhlelo lokuba kushawe umthetho kuphinde kusungulwe nesigungu ezizolawula amabandla kulandela ke akufice ebandleni ikhaya labafundi kwamaphumulo. Unabantu ahlala nabo la inqwaba abantu abala igcekeni uthi abathanda ukuthatha amaphilisi ngoba naye wawayeka amaphilisi akawathathi. Ingane uMC wethu uMamshinga useyilandile zahamba kodwa singakusho nje siuCRL ukuthi awubani sesohamba sinomfutho omkhulu wokuthi lo mthetho besiloku sikhuluma ngawo sithi kufanele ushawe ukuze kube khona isigungu sabefundisi ukube besikhona lesigungu sabefundisi ngabe dala yaphela lento eyenzekala. Leli bandla lisematheni kulezi insuku kulandela ukuvela kokuthi ligcine amalungu angaphezulu kwama50 ahlala lapha abaphila lapha baphila ke impilo yokuziqhelelanisa nokumhlaba njengoba ke bengasayidle imishanguzo bashisa izicucu zabo zezemfundo ephakeme kanye nokunye. Ngadecide ukuthi hayi cha ngiyesikoleni ngoba bese ngitholile vele ukuthi ukuyofunda nakhona azange ngithole iqiniso ngokwaNkulunkulu ngithole ngokweza ukuthi uba isiqhela nakhona ukuthi imfundo ayikusizi ekutheni mhlambe ugcina umuntu ophumelele emhlabeni. So bengisebenza ke nakhona ke ngathatha isiqomo sokuthi ngoba futhi nalabo engisebenza khona bengizizwa kakhulu ukuthi noma uNkulunkulu bengiconvicta ekutheni lo msebenzi engiwenzayo awumdumisi. Kuvela ukuthi le ndawo isineminyaka engaphezulu kweyisithupha ikhona kanti kayilandela imigudu efanele yokugcina abantu. Mina mangisuka la ngibheke ebukhosini bakwaQwabe ngiyoza ukuthi babeka bani la ubani umnikazi wale ndawo ezeNMC sengitholile ukuthi certificate asikho kodwa sengifuna ukuthi babeka abani la but there will be action because sinenduna la phakathi kwethu undunankulu is already confirmed ukuthi babeka umuzi la womuntu. So ke indlela yami ibheke lapho ke ukuya phambili nje la ngiyakhona mangisuka la. Here there are about 52 ingane ezi-removiwe. We have removed a total of 18 children. We removed 12 from their parents, but there is also 6 that belong to Mr. Sbiya himself. Uqhome umkekezo kanye nomkhuleko ngesikhathi umnikazi walendawo eveza ke ukuthi umile ekutheni kangeke abaphoqe ukubuyela emakhaya abahlezi lapha. Ukufika kwabantu lababa uma ubuka isimo indlela abafike ngayo kungamandla kaNkulunkulu kukuhlabeka ngenxa kaMoya Ngcwele mofundayo uJohn 16:8 babe neconviction ukuthi bafikelana amandla kaNkulunkulu abalethela kusimini engibalethelana so nenqumo zokuthi bezelana ezabo so ke anginawo amandla ukuthi ngababuyisele emuva lokho kulele kubona kanye noNkulunkulu. Izindabeni ze-One KZN TV kube uNtomo khona Mvubu kwamaphumulo. Lungenileke namuhla enkantolo enkulu eThekwini udaba lwenkampani ithongathi Hewlett mayelana nokuthi ke kumele yini ifakwe ngaphansi kohlelo lokubhidlizwa lokhu kulandela isicelo esifakwe abazokutakulwa kwamabhizinisi iBusiness Rescue Practitioners sokuthi ke ifakwe kulolu hlelo ngoba ngokwabo babona ke beluhluleka uhlelo lokusindisa lenkampani. Ujaji Riti Singh namuhla ulalele isicelo nezithulo zabe-RGS ebeziseka abenkampani yozokutakula zokuthi uthongathi Hewlett uvalwe ngoba imizamo yokutakula ayiphumeleli. Abohlangothi lwabameli ebelikade limele iVision Group abomnyango kaNgqongqoshe zokuhweba izimboni kanye nokuncintisana oPetro Parkstawu abe-South African Cane Growers Association kanye nabanye nabo benza izithulo zokucela ukuthi simiswe isicelo sokuhlakazwa kwethongathi Hewlett ngoba ikhona imizamo abaphezulu kwayo ukuyitakula lenkampani. Emva kwalezi zithulo ijaji bese likuveza ukuthi
yize selizlalele zonke izinhlangothi kodwa inkampani iThongathi Hewlett iseyinhlizweni zabantu abaningi esifundazweni KwaZulu-Natal ngakho lizokhipha isinqumo sesikhashana sokumisa ukuthi ihlakazwe lenkampani. One of those options would include an adjournment of the matter in the appropriate circumstances. From a reading of the papers, and certainly what has been common cause on the papers, filed by all the parties, is that it would not be in the interest of all the stakeholders that at this stage Tongaat Hewlett, which in my view has been the lifeblood of this province, be taken out of business rescue. Certainly, and I agree with the submissions made by Mr. Subel in this regard, what would become of the PCF funding if such an order was to be made, and certainly where then for Tongaat Hewlett in the absence of any cogent plan and funding. I am therefore of the view that the winding up application and counter application brought by RGS would or must be adjourned. That, in my view, would be a just and equitable solution to allow for further business rescue to be considered for Tongaat Hewlett. Ukulalela kwezinye zezinto ezoqhamuka emva kwalesi sinqumo kuzophinde kuhlalwe ngomhla ka-17 no-18 kuJune kuwona lo nyaka, kanti kunikeza nethuba lethimba labatakuli ukubheka ukuthi lukhona yini ushintsho lokuguqula isimo sale nkampani. Kutebogo Sibisi, kwezindaba ze-1 KZN TV, kuchannel 261, ngisenkantolo enkulu eThekwini. Indlunkulu kaZulu kuyisimemezele ukuthi ke kulele silo kufa komkhulu ngokudlula kemhlabeni komntwana wasoSuthu uGibizizwe Zulu odlule kuyo lenyanga kaMbasa ziyi-11. Umntwana uzofihla futhi kuyo lenyanga mhla ziyi-18 ngomgqibelo endaweni yasoSuthu eduzane nasesigodlweni eNyokeni Royal Palace. Indlunkulu ithi igqemeko udumo lwengozi ngokudlula emhlabeni komntwana uGibizizwe Zulu ebambe likhulu iqhaza lemisebenzi eyahlukene yasendlunkulu kaZulu. Kulekakeni ngamehla agcwele inyembezi ngenxa yesimo esehlile lapha kwethu oSuthu ngokuhamba komntwana ongumfowethu umntwana uGibizizwe uWellington kaNqadulana kaSolomon kaDinizulu lapha na oSuthu. Umntwana uhamba nje ninabohlanga akagulanga kuyapi okungakanani kodwa nje ke wasesheshe ebizwa owendlovu ngomhla ka-11 ziyishumnanye kuyo lenyanga kaApril. Umntwana ke kuyaziwa ukuthi ubephila kakhulu nesilomdlokombane enza imisebenzi eminingi yasendlunkulu. Umntwana sezibindini uThebe basalinde lukhulu kuMageba. Wazalwa umntwana ngomhla ka-2 kuFebruary uNhlolanja ngo-1959. Nizobona ke nina bendlovu ukuthi umntwana ubengakabi kuleyo minyaka ukuthi usengasishiya emhlabeni. Pho ke lento yenza ukuba sibuke kude sicabange ukuthi amakhosi ohlanga ikakhulukazi ukusuka kokhokho nomkhulu wethu uMqwalajuba abahlalanga isikhathi eside abawubonanga umhlaba kwaze kwayofika kubantwana abazalwa uMqwalajuba. Mkhuluma nje akusekho noyedwa abazange nabo bahlale isikhathi eside emhlabeni. Manje kungeneleke kithi ke abafowethu nathi siyabona ukuthi indlela iseduze ukuthi ngempela
bese kuqotheka isizwe. Umntwana oGibezizwe uzofihla kule mpelasonto esiya kuyo. Umntwana ke uzofihlwa ngalo lolu suku lwesabatha umhla ka-18 emva kwenkonzo ezoqala ngehora lesishagalolunye khona ekhaya lapha na oSuthu. Mangithi oSuthu ke kuseduzane kakhulu naseNyokeni Royal Palace ngoba yona ndawo engazi ukuthi abantu bayayazi. Umntwana ke uyofihlwa khona ke oSuthu nina beNdlovu. Sithi ke akwehlanga lungehlanga lilale ngenxeba nabohlanga. Siyakhala kakhulu. Siyathokoza. Lezi zindaba zo-One KZN TV nizibeka ziqiniseko cele eRichards Bay. Sithishelele edolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze-One KZN TV nazi kuyizona ehamba phambili osuna namhlanje. Licishe lamshonela umholi we-EFF kuhlolwe ikhaya lasebedele konke komhlaba lingenile elethongathi Hewlett kanti kulele silo kufa eNdlunkulu kaZulu. Amakhosi angaphansi kaMasipala Alfred Duma athi ke kuyawathokozisa kuba uhlwini lezinto ezokwenziwa kunyaka mali ka-2026-2027 izindawo zamakhosi nazo zizokwazi ke ukuhlomula kakhulukazi ukulungiswa kwemigwaqo engenele emakhaya. Lokhu kuvele ngenkathi meya kaMasipala Alfred Duma yethuleke uhlelo lwentuthuko edidiyelwe emakhosini. Usihlalo wamakhosi othukela uthi bayalweseka uhlelo likameya lwentuthuko edidiyelwe njengoba lizoshintsha impilo zabantu ekuhlaleni. Sifisa ukubonga kakhulu kumeya executive yakhe uMasipala wase Alfred Duma ngohlahlomali akade ezolethula futhi siyalisupporta kakhulu njengamakhosi angaphansi koMasipala iAlfred Duma. Akwethulile ke umeya imisebenzi nama projects akuzokwenzeka kulonyaka wemali. Sikubonga kakhulu ngoba sibuka ukuthi kuzoshintsha impilo zabantu ekuhlaleni endaweni zamakhosi. Noma ke kukhona okunye esicanga ukuthi kuyosiza kakhulu kulokhu akwethulile. Uqhube ngokuthi uhlelo lokwelekelela omama abasikutshani lizolekelela kakhulu ukuthuthukisa abantu. Kukhona ke nokunye athewa wasekuthasisela kwibudget yakhe okuhlupha kakhulu lokho kuthinta labo mama abasika utshani emaplazini. Kusozisile ke nakho mayikufakile noma bekufakile kule budget yabo ukuthi kunohlelo asebelihlelile njengoMasipala ukuthi nabo basizakale ukuthi bakwazi ukondla imindeni yabo ngoba kuumsebenzi kubona labo mama ukwenza lo msebenzi wokusika utshani. Sicabanga ukuthi maye kwazine noma uMasipala mawukwaze ukwenza lo msebenzi sibona ungagcini ngokuletha intuthuko kodwa futhi ubuye usize nabantu endaweni zamakhosi. Kanti meya lo Masipala uZamasibisi uthi kubalekile ukuba kwakhiwe imigwaqo yetiyela ezindaweni zamakhosi. Swethulele kumgwaqo kwaWard 17, swethulele umgwaqo kwaWard 18 nawo yimigwaqo yetiyela futhi kwaWard 18, swethulele umgwaqo kwaWard 16 oyiwo futhi umgwaqo yetiyela. Swethulele umgwaqo kwaWard 35 enkosini uMbhense omgwaqo etiyela enkosini yakwaSigweje kwaWard 36 swethulile umgwaqo etiyela enkosini yakwaNxumalo kwaWard 32 nakhona swethulile umgwaqo etiyela. Ubese veza ukuba babeka imali engango 5.5 million wamarandi ukulungisa idolobha uMnambithi. Siyaqhubeka ke nalolu hambo ngoba uhambo lolu akuyona into efinancially eyodwa. Kwi-financially edlule sasi no 7 million njoba ubonile kugujwa kushintshwa pavement la ngaphakathi edolobheni besebenzisa leyo mali esasiyibekile. Kulonyaka ke sibeka imali engango 5.5 million esizoyisebenzisa ekuphuculeni isimo sedolobha. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze-One KZN TV ngise Alfred Duma eMnambithi.
Kuzohlomula intsha elikhulu nama-22 eyizisulu zodlame lwasekhaya kanjalo ke nentuleka yamathuba omsebenzi ngaphansi kohlelo lwenhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry. Lokhu ke kudalule isikhulu esiphezulu Simphiwe Mngoma ngenkathi kunesithangami nabezindaba njengoba kulindeleke usekela ngqongqoshe wamaphoyisa uDr Pholi Bushilo ngolesihlanu endaweni yaseMaqonqo uzokwethula lolu hlelo. Kulindele ukuthi kuhlomule intsha eyikhulu nama-22 122 eyizisulu zodlame lwasekhaya kanjalo naleyo engasebenzi yaseMkhambathini. Lokho kuzimva kokuba inhlangano yosomabhizinisi uMkhambathini Chamber of Commerce and Industry iqale lolu hlelo lokusiza intsha yasendaweni ngokubambisana nezinye izinhlaka ezahlukene. Isikhulu esiphezulu kulenhlangano Simphiwe Mngoma uyachaza ngalolu hlelo. Sibe qhamuka ne-program esihlanganyele kuyo ne-private sector. We have corporate partners that we've brought in where we've mobilized resources financially to the tune of over 2.4 million just for umphakathi waseMaqonqo, where we've benefited ama-GBVF survivors as well as those that are vulnerable and unemployed youth with work opportunities where they work on a cycle of 7 days a month and be on a monthly stipend. So they do 7 days and they have the rest of the month to look for better opportunities, to empower themselves to engage other types of content. They are in that program for a period of 10 months. And ikhansela lendawo uNkosinathi Maphumulo uthi lizosiza kakhulu lo hlelo njengoba nobugebengu buphezulu futhi nesiteshi samaphoyisa sikude yingakho bedinga isiteshi samaphoyisa esizoba seduze esingumahamba nendlwana. Izinto ebezisishaya kakhulu ukuthi isiteshi sethu ekuyisona esireporta kusona samaphoyisa sobaba uSikhosana sikude kakhulu kube ukuthi ayikho futhi public transport ekwazi ukuthi kusekhona uma ngabe uzofusa ukuyovula icala. So besisebenza ke nobaba uSikhosana ukuthi asigcine sitholile satellite police station. So ingakho mhlawumbe omunye umuntu esimmemele kube ukuthi akube khona uDeputy Minister wamaphoyisa akwazi ukuthi asikhulumisele lento yokuthi mhlawumbe sigcine sinasi station esizoba ngaphakathi kwazi ukuthi abantu bakithi bakwazi ukubalekeleleka. Umphathi stage samaphoyisa saseBishops Tower uthi bakhathazekile ngesibalo esiphezulu samacala odlame lwasekhaya asulwayo nokushiya benzi bobubi bengajezile. Ukuthi amacala ayavulwa siwavula amacala njengabantu besicelile sibophe mase sibophile uphinde umphakathi uhlangane wona futhi ngale ngasese ukhuluma indaba yokusula amacala kukhokhelwa nemali kiwe enkantolo kufika enkantolo bathi sebeyalisula icala and noma ubukusula kwecala ukuthi akukanelisi wena umphathi station ngendlela ekwenzeke ngayo kodwa manje masithe ivictim ayisalifuni icala sekuxoxisweni ugcine ngasakwazi sabona ukuthi enye indlela esingayenza ukuthi sikwazi ukuthi si-address leso simo sabuthi asenze imbizo bese senza nama awareness ukuthi abantu abangajahi imali ngoba ivictim nevictim esuke ilimele kuyithatha isikhathi ukuthi ihile ngoba lolu hlelo losekwa na umnyango wezamaphoyisa kuleli njengoba isekele kaNgqongqoshe uDokotela uPholi Bushilo lizohambela kule ndawo. Izindaba ezenziwa KZN TV ubikuthi abantu Maphumulo eMgungundlovu. Umholi wenhlangano yokuthunga emkhandlwini Sewing Skills Project uThokozani Ntshangase uthi ke uhlose ukwakha abesifazane kuba bazimele ngokubacija kwikhono lokuthunga izipahla zokugqoka. uNtshangase usho kanje ngesikhathi ke kutheswa iziqu zokuthunga abesifazane abangama-20 emkhandlwini kweSakabiyela. Bekuyinjabulo yodwa ngesikhathi abafundi bebefundela ukuthunga esikoleni umkhandlwini Skills Sewing Project betheswa iziqu zabo zokuthunga impahla yokugqoka. Labafundi iningi labo ngasifazane abangama-20 bacijwa kulesi sikole izinyanga ezisishiyagalombili. Umsunguli walesi sikole uThokozani Ntshangase uthi ucija labo besifazane ngekhono labo lokuthunga ukuze bakwazi ukuzimela nokuziphilisa. Iningi labantu besifazane enginabo la uthola ukuthi emakhaya basiphilela nabodwana mhlawumbe abayeni abasekho abanye babo
ibona abaphilisa imindeni bodwana emakhaya labo bantu besifazane ke masize kuthini mase betholela ikhona elinjengaleli bekwazi ukuthi beqhubeke emakhaya bekwazi ukuphila emakhaya abanye bayaqoqeka ukuthi bengaze benze izinto ezi-wrong kodwa kube khona into abayenzayo ngezandla zabo bekwazi ukuphilisa izingane zabo emakhaya Njengazi ukuthi ngalomsebenzi wakho wokucisha abesifazane ngokuthunga uthola nethuba lokuba akho ubumbano phakathi kwabo uma ukuthi bafika nalento yokuthi mhlawumbe bayaxabana ngisho emakhaya kodwa mangifika lapha kumina ngiyabakha ukuthi bebe unite angifuni abantu abesebenza ngokuhlukana ngoba nalomsebenzi awenzayo angifuni ukuthi mase phumelela umuntu ethi mase fikele ngaphandle thoda akasezwani nabanye kufanele kube khona ukuxhumana ngaso sonke lo lubumbano engilizamayo kubona ngifuna ngisho sebephumile la bekwazi kolekelela belekelele nabanye emakhaya bekwazi ukuphila kuyiphambili abafundi bethweswa iziqu bathi limuva ukucijwa kwabo ithalente lokuthunga sebeyakwazi ukuziphilisa bona nemndeni yabo angizisoli ngokuphuma kwami ngihambe ngiyofundela ukuthunga ngoba kuningi esengikwazi ukwenza ngingomunye obuye avunulise asebenze ngemvunulo ezintweni zemvunulo kusuke kunezinto kusuke kufanele ukuthi uyithunge okuba nzima mawusuka ungakwazi ukuthunga kodwa ngekhono esinikezwe ubaba uMgazi sesiyakwazi ukuthi kube lula ukuthi into mangabe ufuna ukuyenza ungalokho uhambe yokhokha imali ukwazi ukuthi uzenzele wena ukuze usave imali uyakwazi ukuthi uphile ngaleli khono lethu afike walifundulula lapha endaweni yakasakabiyela ngijabulile kakhulu namhlanje njengoba nami ngigraduate nje ngoba ngizophuma namhlanje sengigraduate into engithanda mhlambe ukuyenza ngifuna ukuyovula iboutique la ngizobe ngidayisa khona ingubo zami ezihlukile ngifuna umuntu mhlambe angithanda abantu makuthiwa mabegqoka impahla yami mhlambe kube abantu begqoka impahla efanayo ngithanda ukuthi umuntu mangabe esigqoka kube ukuthi umuntu kube izimpahla eunique ezingekho mhlambe singafani mhlambe nazo esitolo ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu obuka kwesakabiyela empangeni siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeka nazo indaba zethu Asiphinde ke sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuze ke obekuyizona ehamba phambili osunda namhlanje Licishe lamshonela umholi we-EFF kuhlolwe ikhaya lasebedele konke komhlaba lingenile elethongathi Hewlett kanti kulele silo kufa endlunkulu kaZulu ake sibheke ngosini yezomnotho irandi lakuleli lu-16.35 maqhathiswa nedola semelika libe 22.17 maqhathiswa nopondo waseBritain libe 19.28 maqhathiswa neeuro igolide lona $4,820.73 ounce wole ngahleziwe wona $94.93 umphongolo ake sibheke ngosini yezemidlalo Ngaphandle kokuba ngomunye abadlali abamqoke Orlando Pirates ethembele kubona emshikashikeni okulwela isicoco seligi yeBetway Premiership unozinto oqina uSipho Chain usethubeni lokuqopha umlando ongangenelwa amagoli kwiligi kulesizini uChain oneminyaka engama-29 ubudala okunguyena njengamanje othola phambili konozindi bePremiership ngokungangenelwa amagoli emidlalweni ngo-16 usejahama record amabili okungele Pirates nePremiership Ujaha-ke ayilenkakhe ePirates uMonip Slimkat Joseph lemidlalo u-17 engangenelwa amagoli aliqopha ngesizini ka-2009-2010 ngokungangenelwa ke-magoli emidlalweni engu-18 ngesizini ka-2022 kuya ku-2023 lonozinti-ke ukhale wemuka nemklomelo ka-goalkeeper of the season ngesizini edlule udinga ukuthi-ke kungadluli lutho kuyena emidlalweni emithathu kweyisithupha ye-Premiership esaleleke ezimnyama ukufica nokwephula-ke lama-record Nasi isimo sezulu sakusasa singalindeleka Bukelisa kuqobe siphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile